Yewe ngane zawethu impela sibona laphana kumculi kaMaskandi uLimit nale njengoba ke esehlabane-ke ngekhwantam ephana-ke emncintiswaneni-ke we-Mother of All Maskandi Festival nobubanjelwe ke eThekwini ke osukwini ke layizolo. Bafowethu impela phana masikhuluma kakhulu ke ngicela uba ngiqale nginibingelele kuyona ke Mboso City MTV sithi nje uma usaqala ngani channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khonza uthola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke zitrendayo. Hayi ke wengane zawothi impela sibona lapha nakumculi kaMaskandi uLimit Nala nokuyinsizwa ke edabuka ke eNkandla njengoba ke sihlabane ke ngekhwantami phana ke emcimbini we-Mother of All Maskandi Festival bokhona phana ke eThekwini osukwini ke layizolo. Kanti ke wengane zawothi impela ke sokhumbula ukuthi wona lo mcimbi uqale ngawo ke unyaka odlule labona ke wahlabana khona ke impela ke insizwa ke yasoPhongolo uGatsheni ke umnikazi wama-hit song. Kanti ke bafowethu impela ke waba umculi ke wokuqala ke kuba ke ahlabane ke ngalo ikhwantam kuwona ke lo mcimbi. Hayi ke wengane zakuthi impela kolunye uhlangothi ke njengoba sisibonile laphana ke impela ke uLimit nala ke insizwa yaseNkandla ke naye isihlabenile ke ngalo le khwantam njengoba ke beqhudelana kanzima kabi naye ke impela ke umenzi ke umfoka Mabizela. Bafowethu impela izindaba ke ezinhle ke eziveze uyena ke uLimit ke nala uthi cha impela ke Bona ke impela ke naye ke umenzi ke abaxabene ingangoba ke bebexoxa emva kwesiteji ke impela ke kukuhle ke kungekho nje ukhomba ke umunye ke esweni. Yeyi bafuthi impela yona ke le competition ke impela ke beyishisa ke ngeyona ndlela njengoba ke kwaba khona ke izidubedube kodwa ke bafuthi impela ke ngeke ngize nginabe ke ngalapho kodwa mina ke Mboso City MTV bafowethu ngithi nje ake ngehle ngobonda idibane yona ivideo elandelayo. Shh.